Bazoba inkinga labantu bokufika sibala namaNdiya namaSomala nabo bonke amaNigeria bonke labantu bokufika babuke ngazothi sebeyinkinga manje kanti benjalo benza nezinto ey'suke y'ngacacile. Kubanjwe iNdiya la ebelimboze khona imoto belimboze khona ibhesi le yangemumva ngama-ships kanti-ke lithwele inyama ngaphansi. Lokho kuchaza ukuthi inyama le esuke kade intshontshiwe noma iy'mpahla ey'suke kade intshontshiwe zey'nkomo noma iy'mbuzi ebese ziyasilayiswa ngendlela ezisilayiswa ngayo noma zihlinzwa ngendlela ey'hlinzwa ngayo ebese y'fakwe emotweni ebese kuvalwa ngama-ships ngaphezulu. Imoto uma idlula nje wena ungayitshela ukuthi imoto ethola ama-ships hhayi uyayidayisela lowo ama-ships kanti bona bayazi ukuthi ngampela into abayifake ngaphansi yini. Futhi uzwa akubona mlaleli wami ukuthi ngampela yini bekufuneka beyenze laba bafowethu ababambele le Ndiya mangabe bethola ukuthi ngampela lenza kanje. Njengoba-ke ividiyo iveza konke ekuyikhona wena okwakho ukuthi ngizuvo lakho ukuthi ngampela wena yini obungayenza noma yini bekufanele ukuthi yenzeke mangabe bafowethu bethola isimo esifana nalesi. Enza sure ukuthi usulayikile-ke wasubscribe mangabe lezo zinto ubungakazenzi. Ividiyo-ke nansi. Vula. Vula la, vula. Vula la. Vula. Ja. Vula. Ufihla ama-snacks la. Yeah, ufihla ama-snacks. Vula wena man. Vula. Pusakho wena man. Hey. Komo zethu la ishwa nguwe kanti. Vula la. Vula la. Vula. Donsa vula. Awubheke madoda inyama engakanani. Gibela phezulu, gibela. Gibela phezulu. Hey, gibela la. Osigibela. Amhlanje usizo usuke nkani wena. Oh. Vula. Vula. Eh? Hey wena. Vula. Hey. Uya wena. Vula. Vula khala. Vula la. Ama-snacks lawo. Masnacks lawo. Yini? Vula. Vula. Bona la mandiya lawo. Nangu umnikazi wenyama. Fihla ngama-snacks phezulu. Komo zethu iqedwa uyi. Hey woza. Labantu bakajele uthi bakudayisa kuzoba khona vula. Woza. Omuza amasimbi. Uyifihlelani inkomo phoma uyithenga wazi. Vula. Bafuyile labantu uthenga. Ngibani ukudayisela inkomo? Vula. Abathi wena you can buy inkomo. Konke la qhaqa lapha. Qaqa lapha phezulu vula. Vula. Konke la ma-snacks akho usuku. Madoda. Inkomo engaki lezi madoda? Yeah. Two inkomo. Yeah, okay. Qambelana amount inkomo ezu2. 15,000. Yeah, 7.5, 7.5. Yeah. Ziphi? Yonke le nyama uyanya. Hey wena khipha mana. Uzuthi bengaka. Uthulo. Yeah. Inkomo ezu2 lezi. Yeah. Uwela uthenga lama plastic. Eh? Ngiqedile inkomo zethu wena uqale nini kuyithenga? For how many times? No, one time. Hey wena. Serious one. Usakho wena. One time. Hey, vula la. Izimbuzi, yeah. Nembuzi futhi. No, imbuzi yayona phenga also. You remember? Dilisa susa lezi zinto. Susa. Huh? Hey baba yonke into phansi. Take this look out. Nembuzi. Yini asepathi nembuzi. Imbuzi. Gibela wena man phezulu lona. Gibela phezulu wena.